Hallelujah. Mhlobo ngoJesu. Hallelujah. Okhathalela nayo. Amen. Ngiyabonga ukuthi nayo yakhathalela ukuphila kwami. Amen. Amen. Isikhathi ke egameni kaJesu ngithatha ithuba ngibingelele. Baba umtshali Mfundisi Magwaza, Mfundisi Khumalo. Hallelujah. Abafundisi bonke abangabakhona, obaba bonke abakhona, omama, osisi, obhuti, egameni likaJesu nobaba siyabingelela lonke egameni kaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Ngiyabonga uNkulunkulu njengoba sekushiwo ngokwaMpanza, umntwana kaNkulunkulu osindisiweyo. Amen. Hallelujah. uJesu akulekelela ukuphila kwami. Namhlanje bazalwane ngifuna nje sifunde izwi lenkosi ngokuphuthuma. Ngokuka Mark chapter 5 siqale ufunda uverse 21. Mark chapter 5 verse 21. Sigcine uverse 36. Ngokuka Mark chapter 5 verse 21 size sigcine uverse 36. Kuthe uJesu esewelele ngaphesheya futhi ngesikepe kwabuthana izindimbane zabantu kuye engasolwandle. Kwafika omunye wabaphathi besinagogo ogama lakhe uJayiru. uJayiru wathi engambona uJesu waziphonsa phansi ngasezinyaweni zakhe. Wamncenga kakhulu ethi, indodakazi yami isiyayalela, ake uze ubeke izandla phezu kwayo ukuba isinde iphile. uJesu wahamba naye, isixuku esikhulu samlandela masinyane samminyanisa. Kwakukhona owesifazane wayenomopho oneminyaka 12, wayehluphekile kakhulu, ehlenyuka ezinyangeni eziningi, futhi esechithe konke ayenakho, kodwa kwanhlanga zimuka nomoya, kubhebhetheka okwakumphethe. Esezwile ngoJesu waye esixukwini ngasemuva, wathinta ingubo kaJesu, ngokuba wathi, uma ngingathinta izingubo zakhe ngiza kusindiswa. Masinyane umthombo wegazi lakhe wanqamuka weze emzimbeni wakhe ukuthi usesindile esifeni ebesimhlupha. Wathi uJesu angezwa kuye amandla aphumile, waphendukela esixukwini wathi, ngubani ongithinte izingubo zami na? Abafundi bakhe bathi kuye, ingani uyabona ukuthi isixuku sikuminyanisile, pho ubuzelana ukuthi ngubani okuthintileyo na? Waqalaza ukuba abone ukuthi ngubani owayewenze lokho. Kepha owesifazane ekwazi kwakwenzekile kuye, wesaba, wathuthumela, weza wasiphonsa phansi kukaJesu, wamtshela lonke iqiniso. Jesu wayesethi kuye, ndodakazi, ukukholwa kwakho kukusindisile, hamba ngokuthula, uphulukusiwe enhluphekweni yakho. Kuthe uJesu esakhuluma, kwafika abanye bevela endlini kaJayiru umphathi wesinagoge, bathi, indodakazi yakho isifile, usamkhathazelani umfundisi na? Kwathi kuba uJesu akuzwe lokho abakushoyo, wathi kumphathi wesinagoge, ungesabi, kholwa nje kuphela. Amen. Izwi lakho Nkosi liyaphila, lethembekile, kusihlwa, sibusise ngalo, adunyiswe uKristu Nkosi yethu. Amen. Kafishane nje ngifuna ukukhuluma ngokukholwa. Amen. Ukukholwa okuletha imphumela. Haleluya. Ukukholwa okuletha ini bazalwane?
imphumela. Ngoba ukukholwa uma kufika empilweni umuntu akumshintshi, akumshiye njalo. Amen. Uma ukukholwa nje kwafika empilweni yakho akukushiyi unjalo. Amen. Ngoba ukukholwa ukholwa uJesu. Amen. Bese ukholwa naye imisebenzi awuqala emsebenzini yakhe, kodwa ukholwa yena kuqala. Amen. Ubunjalo bakhe. Ngoba abaningi vele bayakwazi ukukholwa bekholwe into uJesu angakwazi ukuzenza, kodwa bamiyeke yena. Amen. Kodwa kuhle bazalwane ukukholwa uye ukuthi impela unguKristu. Hallelujah. So ngizokhuluma ngamandla ke okukholwa. Lana kule ndaba sithola abantu ababili, uJayiru induna egulelwa, bese sithola owesifazane ogula yena. Amen. Ogulelwayo nogula yena. Logulayo uxakwe ukuthi indodakazi yakhe isime kuso iyagula ngalendlela yokuthi iphakathi kokufa nokuphila. Nalona ufile ngenxa yenhlupheko yakhe. Amen. Lona oqala uJayiru lithi wambona uJesu. Amen. Losibili wezwa ngoJesu. Ngamanye amazwi ukumbona kaJesu lo uJayiru into akayijwayele futhi asayazi ngoJesu. Lona into angazi ngoJesu kodwa axoxelwayo nje ngaye ukuthi ikhona into eyenziwa uJesu. Angazi ukuthi ubani lo wamxoxelayo ngoba ilokhuzana ayisivezeli. Kodwa sivezela ukuthi nje wezwa ngoJesu. Ngike ngathi mangibuka le ndaba ngabe ukuthi hawu uyabazalwane kumnandi kahle kahle ukuxoxa ngoJesu. Amen. Ngoba kusiza umuntu enhluphekweni yakhe. Kodwa ukuthula ngaye kwenza ukuthi umuntu bahlupheke nje. Ngisacabanga ukuthi awubazalwane. So nathi bazalwane le ndaba ukuthi sixoxe indaba eziningi kangaka sinaxoxa ngoJesu. Amen. Kwenza abantu bengamazi ubani? uJesu. Kodwa lithi ke iBhayibheli lana wezwa lowesifazane. Uma ke indaba yami ngifuna ukuyigxilisa kakhulu kwesifazane noma ngizokhuluma ngayo indodakazi. Lithi lowesifazane uma echazwa lithi uwesifazane onomopho. Lowesifazane onomopho bese lithi ngenxa yesimo sakhe waze wasebenzisa izimali zakhe wachitha konke anakho ngenxa ukuthi ufuna ukuqeda lento yokuthi ungowesifazane. Amen. Inkinga yakhe ufuna ukuqeda lento yokuthi uma eqhamuka kuthiwa owesifazane njani. Uzama ngayo yonke imizamo, achithe imali, ayenze yonke into, aye enyangeni, yini aye enyangeni, ufuna ukushintsha istatus sakhe. Uyafisa ukuthi naye mayeqhamuka kuthiwa nangu usibanibani. Kodwa uma eqhamuka kuthiwa owesifazane. Kodwa manje uyafisa lithi ke waze waqeda izimali zaphela. Kwathiwa kukhona ugobelo ngale, uyabona amalomopho wakho uvela ushaya uqede. Wathi hawu wathatha waya khona. Wathi wena usahamba baseduze. Bengafanele kufanele kuwela umfula. Wela umfula awele nakhona afike kanjani bazalwane ingasizakala. Kuthiwa cha lento yakho ngathi inesithunywa phakathi fanele uthole oxubileyo okholwayo. Ngiyabona nje ehlanganiswa namakhandlela na yonke into. Ungathatha ongaxubile, thatha oxubileyo. Ngoba lento ifuna ukubuye ngathi ishawe ngesintu ngathi sakukholwa kanje. Ayenze kanjalo. Kodwa ekugcineni kungasizakali. Lo wesifazane uhamba nenhlungu. Bazalwane
ave kubuhlungu ukugula ungasindi. Yebo isifo sibhlungu ngokwaso kodwa lokhu nje ukuthi uyagula kodwa awu kungcono ukuthi uyagula kodwa kuyezwakala ukuthi kuyatotobeka namaphiso wedlayo ayazama ukukunikeza amandla. Kodwa manje makuthiwa nje uthi uyazama lokho okuzamayo mase kuthiwa kwakubhebhetheka. Neyizwa bazalwane. Igcina ibe buhlungu liyana uthi Nkosi yami yini kanti leli ngiphetheyo. Haleluya. Lithi ke kwakunjalo kulowesifazane. Kodwa ngithanda ukuthi wathemezwa ngoJesu. Wayesethi uyabona ke lona anguzuchitha lutho kuye. Ngizovele ngibamba umphetho wakhe. Uma ke ngabamba umphetho wakhe mina ngizosinda. Amen. Ngoba ukukholwa kuvela amen. Namamazi impilo yomuntu ishintsha uma isezwile ngoJesu. Yingakho bazalwane ngoba sihlosumela ngeke sikwazi ukusumela ngenye into sifanele simele ngoJesu ukuze wena uzwe ngaye. Amen. Ngoba uma ngama lapha ngineyimoto ezu7 uzozwa ngami bese emva kwalokho ngithi thela imali uzothola imali uvela ungayitholi ngempela ngoba uqale wezwa ngami kanti kubuzwe ngoJesu. Kukhona into bazalwane. Uyabona ke kuJesu izinto ezifile ziyaphila. Izinto ezigulayo ziyaphila. Izinto ezilahlekile ziyabuya. Uma umuntu maye wafika noJesu waqondana ngqo naye khona izinto ezenzeka empilweni yakhe. Ngoba awukwazi ukukholwa uJesu impilo ingashintshi. Yingakho nowesifazane lithi wathi esezwile wasethi waxoxa naye. Wathi mina mangengamthinta nje ngizosinda. Waxoxa esekhaya. Amen. Waxoxe kupasane. Wathi esuka nje uthi mangeke ngamthinta ngizosinda. La sixoxela kuthiwa kwakunesixuku siminyanisa ubani uJesu. Kuthiwa siminyanisile sigcwele ngapha nangapha and kuyezwakala ukuthi siminyanisile and kodwa uma lo sifazane ne wani ke isifo esimphetheyo siyamnqabela njalo. Amen. Ukuhlangana nabantu. Haleluya. Siyamnqabela ukuhlangana nabantu. Fanele angahlangani nabo. Kodwa enhlizweni yakhe akababuki nje nabantloba abantu. Ubuka umphetho. Haleluya. Amen. Haleluya. Lithi abantu beminyanisile uthi ngizothinta umphetho. Amen. Ngiyayibuka nje ukuthi iququ lamadoda lamba noJesu liminyanisile. Lokho edane ecinga nje. Ngoba ngivunya umphetho. Ngoba uma ke ngawuthinta khonto ezokwenzakala. Akasana ndaba nomthetho omile. Lo mthetho omile bazalwa kaMose njalo. Amen. Ukuthi nje uma umuntu esifazane amen esendaweni yakhe akakwazi ukuhlangana ngamanye amazwi unqamula lo mthetho uyawunqamula enhlizweni yakhe ngoba kugcwele ini bazalwane ukholwa ngoba uma ngishilo nezolo ngathi isiphetho somthetho ubani bazalwane uKristu. Amen. Isiphetho uKristu. Ingakho masafika uma efika emthinta embamba lithi izwi lenkosi isifo sanqamuka ngaleso sikhathi. Hayi kancane kodwa ngaleso wezwe into uJesu aqala ukuyisho uthi ngizwa amandla. Amen. Ngizwa amandla ephuma kanti amandla kaNkulunkulu afika mase kufika umoya. Kodwa namhlanje uthi ngiwaweswa. Khona umuntu othinta izinto zasezulwini esemhlabeni. Amen. Uyabuza ukuthi ubani ongithintile. Hayi qalazela ukuthi hayi ngeke Jesu. Athi uPetra inkosi ngeke. Sibani ngangaka. Hawu sibani ngangaka. Amen. Awubone singiminyanisile Jesu sibaningi kangaka. Uthi cha uJesu khona ongithinti le. Uyazi ke lowesifazane bazalwane wasinde esuke ekhaya. Niyezwa bazalwane? Wasinde esuka. Uyazi uzwa ngani wasinde esuka ekhaya? uJesu akasho ukuthi umphetho ukuphilisile.
uthi ukukholwa okukusindi akasho ukuthi yabona wawuthinta umphetho waphila. Uthi kodwa ukukholwa kwakho, ngoba uNkulunkulu bazalwane uyayibona inhliziyo yomuntu. uNkulunkulu ubona into oyisho usuka ekhaya uzala emvuselelweni. Uyabona lento oyibeke usuka ekhaya uhlangana nayo ke la. Ngoba ukukholwa bazalwane akudingi, yabona ukukholwa bazalwane akudingi imisebenzi. Abanye abantu bathi ngisebenzela izulu. Hawu bazalwane, siyahluleke kusebenzeleni izulu. Amen. Nake sikwenzayo sikwenziswa uye. Naka lokho esikwenzayo sikwenziswa uye. Ingakho azathi umpostoli Paul athi konke ngikwenzayo kungumusa kaNkulunkulu. Athi ngisebenze kunabo bonke kodwa kimi umusa kaNkulunkulu. Bajuda babethi Nkosi sifuna ukusebenza, sifuna senze umsebenzi kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu, uthi uJesu ukholwani. Mangifuna ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Amen. Manje ke abantu bafuna ukusebenza, bafuna ukuchitha imali, bafuna ukusebenza bazalwane ukuze bashintshe impilo yabo. Kodwa ngizothi mina, uyabona impilo yakho muzishintshe, kholwa. Hayi ukholwa enye into, kholwa ubani bazalwane? uJesu. Mufuna impilo yakho ishintshe nje. Uthi uma usuqeda kuthiwa ndodakazi, kungabe sashiya uthi owesifazane. Ngoba uJesu mayesembiza uthi ndodakazi. Ngoba sekufika isikhathi sokuthi uma kuthiwa ndodakazi, umuntu akakwazi ukubiza ngendodakazi ngekho uhlobo lapho. Mayesethi nje ndodakazi futhi useyubaba ke yena, wena usuyini ndodakazi. Amen. Ngamanye amazwi ukukholwa kukwenza futhi ube nobudlelwane nezulu, wenzi umntwana. Ukukholwa akuqedi inkinga yakho kuphela, kodwa kukwenza nasezulwini kuthiwa nayo indodakazi ngena. Ukukholwa akuqedi izinhlupheko nezinsizi izodwa, akuqedi izono kuphela, kodwa nasezulwini liyabhalwa igama kuthiwa nayo indodakazi ngena. Ngoba ezulwini kungena abantwana. Ingakho bazalwane ngiye ngithi mina, uyabona noma ukholwa, noma ungadliwa isifo ungasinde esifeni, kodwa kugula umntwana wasekhaya. Amen. uJesu uyayiphilisa izifo bazalwane. Haleluya. Ingakho abantu bagijima kakhulu bakuthiwa wozani nizophila, baye kukholwa. Amen. Yabona nje mangathiwa nje sithandazela abagulayo la, kusukuma wonke umuntu uthandazelwa ukugula, kodwa yena ngaphakathi akakholwa. Lona afuna ukugula kuye, afuna ukuphila kuye, akamkholwa. Aphile ngoba uJesu uyaphilisa phela, futhi uJesu uyalimela izwi lakhe, kodwa ekugcineni akabizwa ngothiwa ndodakazi. Amen. Kanti bazalwane kufanele ukuthi ukukholwa makufika empilweni yakho ukushintshe, uthi mina benginje kodwa manje senginje. Mina kade nginje kodwa manje senjani? Senginje. Bengidumile enkonjeni yonke, kuthiwa mangiqhamuka kuthiwa nangisibani bani. Mhlawumbe besebeze balikhohlwa negama lakho, noma besebeze banqa phela vele ke uSathane mayefuna ukwenza udume kabi, uqamba igama elingasile. Amen. Akuqambe nje futhi uyawathanda amagama esingisi, ngicela mhlawumbe ukukhuluma isingisi. Amen. Ngoba uvela ishintshe nje izinto. Anti yeso nje kuzwakala kamnandi nje, sugar daddy, uyayizwa lo. Sugar daddy. Ngazuthi into emnandi. Ethi ama blesser, uyayizwa nje leyo nto. Ngazuthi into emnandi nje. Amen. Ngazuthi into nje njani bazalwane emnandi, kanti cha bo nje ukukhohlakala bazalwane ngomuntu emdala noma kodwa nje kuzwakala kumnandi uyayizwa bazalwane. Kodwa uJesu bazalwane noma ngabe usubizwe kanjalo, mokwahlangana nokukholwa kuthiwa nangu baba. Amen. Noma kuthiwa nangu mama.
noma usudumile kuthiwa bekubize ngawo wonke amagama bazalwane abangangasho, kodwa uma kwahlangana nokukholwa bazalwane, kufanele lo wesifazane athi Nkosi ngizosebenzisa lokho engikuzwileyo. Amen. Anginandaba ukuthi lona engizwe ngayo uzofika thini mangifika phambi kwakhe, kodwa mina ngizothi nje mangithinta umphetho ngiyaphila. Akasho lothi mhlawumbe ngizoba ngcono, mhlawumbe ngizophi, cha uthi ngiyaphila. Amen. Akakhiphanga sente, akakhiphanga, kodwa la kusetshenzwa khona umuntu uyakhipha. Amen. Tuwakhanyisa phela. Amen. Twayi noma nje ungenzanga namhlanje, shona nje ukuthi ngo2 uthi ngizobe ngiyenze lento yenu. Amen. Hlaba nje inkukhu uthi hayi ngizobe nginibone ngembuzi mase ngihlanganisa amasente. Amen. Kodwa kuJesu bazalwane, hayi kuJesu bazalwane, uyamkholwa bese kuphuma amandla ese kumuntu obuthakathaka. Busu kuhamba umuntu obuthakathaka. Kuthiwa ubani lona? Kuthiwa ngathi ufana naye. Bese kuzwakala wena uthi cha yimi. Amen. Kuthiwa uthi cha nganginjalo kodwa ngahlangana noJesu. Njengalo sifazana bazalwane sixoxelwa kanjena nje ingenxa ukuthi naye wayilanda sefike kuJesu. Amen. Ngaba sizwanga ngumsebenzi kodwa uJesu mayiqalaza uthi ubani, lithi wayeseva kwalokho waseyixoxa ekhaya. Kahle kahle kusukela ekhaya uJesu ngiqala le ndaba beyixoxwa imenhlizweni yami uthi mangingafika ngathinta umphetho wakho ngizosinda. Base beyiloba abalobi. Amen. Njoba siyazi namhlanje bazalwane, sazi umsebenzi uJesu awenzayo. Ngenxa yokuthi abantu abawuthola umsebenzi bawufakaza ngawo. Ngoba nowesifazane wezwa kukhona owafakaza wathi khona umuntu okuthiwa uJesu. Haleluya. Nasebusuku ngizosho njalo. Ngithi khona singamkholwa bese kushintsha impilo. Khona ongamthinta noma isimo sakho ngathiwa siwesikanganani. Niyabona bazalwane nendodakazi yaJayiro, thi ungayisayihlupha. Thi ungabusayi uthi uJesu kuJayiro ungesabi. Kholwa ku noma ukufa ukubona ungasabi. Ngadadazeliso kufa. Noma uyibona ukuthi yabona impilo yami ayisekho into uJesu angayenza, ngithi khona mina ungasabi. Noma usubona ukuthi ayisekho into engashintsha ngawe, sebethi mabekhuluma beze beqobela abantu, kodwa ngithi ungesabi. Kholwa kuphela. Noma abantu mase bebuka impilo yakho bathi uyophelela kanje, kodwa ngithi mina ungesabi. Kholwa kuphela. Kodwa yiza kuye ngenhliziyo nokulangazelela. Ukholwe nguye, yena uyakuyishintsha impilo yakho. Kholwa kuJesu, kholwa kuJesu, konke kuyenzeka, konke kuyenzeka, kholwa kuJesu, kuyenzeka, kuyenzeka. Cela ungayichithi yonke imali yakho. Ngoba kumhlungu bazalwane ukuhlupheka, uhlupheke, isono sikuhluphe uzubona ukuthi siqeda imali yakho. Ubona ukuthi lento noma ngithi injabulo empilweni yami kodwa yayivithiza impilo yami. Yebo ngithi kusaba umnandini kodwa uma ngiyibuka esibukweni ngangingenjeni. Ngoba kumhlungu ngoba khona abantu abathi abajabulela izinto kanti ziqeda bona. Bathi ngimusha kodwa budliwe ubusha bakhe. Kodwa uma ungakholwa zingabuya lezo zinto. Ubuya buyisela ubusha. Amen.
Ngoba uNkulunkulu bazalwane udinga thina bazalwane sikholwe uye. Make sakholwa uJesu bazalwane, impilo iyaguquka. Kuthiwa noma bese bekhuluma abantu bethi usibani bani unjeni, noma sebekhuluma abantu bethi ngeke senzeka lutho, uqhamuka utho. Kuthiwa luqhamukaphi lo latho? Luyaqhamuka. Kuthiwa utho luqhamuke kwahlupheke, kuthiwa lwamuza uhluphekile. Vele kuqhamuka utho. Kuthiwa hawu asikaze simbone udokotela thina kulwamuzi, vele aqhamuke. Uqhaniswa yini umuntu wakholwa uJesu? uJesu wayesemnikeza ingqondo waba focus. Wayibona impilo ukuthi akuyona into yokudlala, kodwa impilo yokuphathwa ngesinono uyinikele kuJesu kuphela. Ngoba thina bazalwane siyayona impilo, kodwa uJesu uyiphatha kahle. Ukhona ongayiphatha. Athi uMpostoli Paulo uphila ngiphilayo, ngisayiphilele mina ukuthi uKristu uphila kimi. Angaphila nawe uKristu kuwe. Uyihamba impilo yakho ishintshe kuthiwa ndodakazi, kuthiwa umuntu wasezulwini. Kushiwo wena uzazi kahle. Abazalwane, haleluya. Kushiwo wena uzazi kahle ukuthi kade nginjani, kodwa uma usuxoxa uthi ungahlangana nomsa kaNkulunkulu nesihouse kaNkulunkulu, ngakholwa nguye. Ngithi mina ungesabi, ngoba yonke noma izinto ngabe seyifeka kangakanani, kodwa uma ihlangana noJesu bazalwane siyaphila. Manje noma ngathiwa ngoba uJesu ngokuphila bazalwane, manje wahlangana noJesu bazalwane kuyaphila. Nalwesifazane wayengazi ukuthi uchithe imali yakhe nje entweni engezimphilise, kodwa uma ihlangana noJesu waphila ngaleso sikhathi. Ngishilo bazalwane, ukukholwa kwabazalwane akuyishiwo kuthiwa kusasa. Amen. Ngisho ngawadla ama-drugs kuthiwa lama drugs owadlile udinga i-rehab. La kwaJesu ayidinga i-rehab. Umufika nje wakholwa ngaleso sikhathi. Ngoba akaNkulunkulu phela bazalwane owadala thina. Uzazi zonke izicubu zomzimba wethu. Amandla asezulwini sengathi angahlela empilweni yakhe ebusuku, aphilise yonke into efileyo. Amandla asezulwini sengathi angehla uthi ngafika ngangena kulela tende ngathinta uNkulunkulu. Babuza laba bathawu, Nkosi baminyanisile. Kwasho ukuthi kunengxoxo phakathi kaJesu nowesifazane. Amen. Banengxoxo nenhliziyo. Inhliziyo. Banengxoxo inhliziyo nenhliziyo. Sibaningi bazalwane, kodwa uNkulunkulu ukhona ufuna umthinte. Umthinte ngokukholwa. Ngoba uNkulunkulu uyathokoza ngokholwayo. Ngoba uNkulunkulu uyathokoza ngokholwayo. Ngoba uNkulunkulu uyamthokozela okholwayo. Ngoba ubanikeza umvuzo laba beza kuye ngokukholwa. Ngoba ziyalahleka izinto zethu bazalwane nxa ungakholwa. Cela siphakame ebusihlwa. Khona singahlangana naye Jesu igama lakhe. Noma ngabe izinto zifika kangakanani, kodwa uma singahlangana naye. Noma ngabe kuthiwa kufika kangakanani, kodwa uma singahlangana naye. Nasebusuku khona ingxoxo sibaningi kangaka etendeni, kodwa khona ingxoxo engayixoxa nobabili noJesu. Kuthiwa ndodakazi, ukholwa kwakho ukusindisile. Maye khona osho njalo ebusika athi Nkosi ngiyakholwa kuwe.